Hayi khululekani bafowethu. Yabo noma ngabe umshuthi noma ngabe uyi-videographer noma ngabe une sound system noma ngabe yini ngeke siniblock manifisa ukuthi nizobungaza isipho sikamfundisi uMlungwana. Phela kumele mhlambe nisazise in advance ukuze kuzohleleka kungabikhona i-chaos yabo. So nikhululeke nje labo abafisa ukunikela ngezinto ezikanjalo akunankinga yabo. Ngoba at the end of the day akusiyo umfundisi wendaba enkulu, umfundisi wenkosi inkosi unyazi indaba enkulu. Akusiyo umfundisi wabafana bendaba enkulu. Umfundisi wenkosi. You get the point, ne? So yeah, we don't own umfundisi uMlungwana. We just assisting. So nani manifisa ukuzolekelela feel free ngesigweva amandla. Ukuthi kumele kube khona i-transparency ne-good communication ukuze kuzosebenzeka kahle. Nisafisa ke ukulekelela engathi inkosi nganibusisa. By the way, i-quotation ayizogcina isehlishekile. Sengathi nakhona inkosi nganibusisa. Amen.